ngaphandle kwalo wesifazane. Hallelujah. Ngiyabona ukuthi ubaluleke kanjani. Hallelujah. uNkulunkulu wabona ukuthi esemdalile umuntu waseba nendlela ukuthi hayibo lo muntu unesizungu, lo muntu uyedwa. Hallelujah. Umuntu esilisa kushuthi akamele abeyedwa. Njengoba nje uNkulunkulu waveza ukuthi lithi wakhipha ubhambo waseyambumbo wesifazane kodwa ekhiphile ubhambo kulo wesilisa. Hallelujah. Niyabona ukuthi ngibaluleke kanjani bazalwane. uNkulunkulu wasikhipha kulo wesilisa ngoba ebona ukuthi kunesizungu, kunento eshodayo angamanye amazwi. Hallelujah. Ake ngilinganise nje ukubone bengabe kushonile umama kulolo khaya ukuthi kuba nomzima nje, ubukele umakhelwane ukuthi kuba nomzima othile. Hallelujah. uNkulunkulu ke nje usicreatele lokho ukuthi kungabi nento ezoshoda. Umuntu wesifazane mekhona ayikho into eshodayo. Then umuntu wesilisa yedwa. Hallelujah. Ngiyaxolisa angathi sengikhuluma ngabantu abashadile kahle kahle. No. Ngizama nje ukuthi ichazeke bazalwane ukuthi umuntu wesifazane ubaluleke kangakanani. Hallelujah. uNkulunkulu esemdalile kushuthi bese beyahlala bobabili. Hallelujah. Ngesikhathi uNkulunkulu nje create. Uyabona ukuthi umuntu wesifazane kahle kahle uNkulunkulu kwi-imagination yakhe wathi esemenzile owesilisa wabona ukuthi no, umuntu wesifazane uyadingeka. Futhi nenzalo njengoba lithi abantu abangakholwa belithanda lelizwi elithi ezalana nande ngoba uNkulunkulu wathi asizalane sande. Lelo zwi seliphelelwe isikhathi manje ngoba uNkulunkulu wayandisa ngalesa sikhathi, ingakho wayethi abantu abazalane bande ngobani ngalo wesimame. Hallelujah. Abantu bagcwele nje kangaka la emhlabeni umuntu wesimame. Hallelujah. Ayibozobaleka umuntu wesifazane ukuthi ngaphandle kwakhe ngaba sigcwele kangaka. Ukuba kwabakhona indoda yodwa nje yabona ukuthi ngabe umhlaba nje angazi ngabe kusakhona Adam namanje. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela simcheck no Titus. Angazi ngimise kahle. Yeah, Titus. Chapter 2 verse 3. Verse 3. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi ngabahlebi, bangabi igqilaze wayini eliningi, babe ngabafundisi bokudla. Amen. Hallelujah. La siyafundiswa ukuthi kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi izigqila zewayini. Hallelujah. uNkulunkulu la uyabonisa ukuthi umuntu wesifazane kahle kahle kumele enze kanjani. Hallelujah. Ukuthi angadakwa iwayini, bangafundisi babe ngabafundisi bokuhle. Umuntu wesifazane nje udalelwe ukuthi afundise kahle. Hallelujah. abe nesifundiso ngaso sonke isikhathi ngokuchaza kwezulana. Uqhubeke laphana ku verse 4 ukuze kube njani? Ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda. Hallelujah. Hallelujah. Mina nje ngichazwe ukuthi ukuze bafundise abesifazane abasha. Hallelujah. Ngicela ukuma lapho ngingaqhubeki ngoba sengathi ngikhuluma nabashadile. Kanti umuntu wesifazane eshadile engashadanga ubalulekile emhlabeni. Ubalulekile nje ukuthi awushadanga, that is not your fault. It's ama-consequences. Hallelujah. So kasidalele ukuthi shade mhlambe. Hallelujah. uNkulunkulu ohlelayo ngomuntu. Hallelujah. Uzathi ngicela uqhubeke laphana kulokhuzana verse 4. Bathande nabantwana babo. Yes, uyabona ukuthi mele laba besimame badalelwe uNkulunkulu ba create ukuthi
bafundise nabantwana whatever sinika into esifanele siyifundise ingane. uNkulunkulu usidalele lokho, usicreatele lokho, ukuthi senze lokho ngoba wabona ukuthi umuntu meyedwa kuzoba ne-distraction. Hallelujah. Kuzongabi nako lokufundiseka. Hallelujah. Mina ngiyabaza abantu besilisa abahash kakhulu, yayizwa. Kanti thina simane silandela kancane kancane, si patient thina bantu besifazane uNkulunkulu ngendlela asidale ngayo.